Kanza kwethu isono esingaka, ubuhlungu nesihluku esingaka, amadoda amadala amathathu ayiziwengu edlwengula ingane encane eneminyaka eyisithupha kuphela, 6 years wengane. Angiqale nginibingelele namukele le channel yaMaswidi Media Production. Mangabe uqala ukufika, xolisa isiqiniseko sokuthi subscribe maqala le video, ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba lwanamhlanje. Kanza kwethu indaba engize ngazo namuhla azizinhle neze. Udaba engize ngalo njengamanje luthi sekuboshwe amadoda amathathu kanye nowesifazane oyedwa endaweni yaseBoyizini eGauteng. Lona ke owesifazane oneminyaka ewu-33 ozala ke intombazanyana yengane esasencane eneminyaka eyisithupha. Lamadoda amathathu aboshelwe icala noma ke ngezinsolo zokuhlukumeza nokudlwengula lengane ke intombazane eseneminyaka eyisithupha. Kuthiwa ke noma ke allegedly umama ke lo oneminyaka ewu-33 ozala ke lo ntombazane utshele lamadoda amabili, enye ke ineminyaka ewu-41 enye ke ineminyaka ewu-44 ukuthi ke ngicela ningisaleleke nomntwana wami lo wentombazane, mina ke ngisafuna ke ukuyobudodla, mina ke ngisafuna ukuyophuza. Nangempela akavuma ke lamadoda, wabe ke esehamba ke umama eshiya ke ingane eyodwa enalamadoda yena ke eyodakwa utshwala. Nokuthe uma ngabe ke ebhizi ke ehlezi ke ematshwaleni ephuza unina, kanti ke lamadoda asezosala ke ehlukumeze ke lengane. Allegedly ke ngokuchaza kwayo lengane ithi ke lamadoda aqale ke ngokuthi afune noma ke ayikhothise izitho zawo zangasese. Selithi malishona nje ilanga kuqala ke kuhwalala sekuba mnyama, babeke sebeyibamba ke lengane beyidlwengula ke ebusuku beshintshana ngayo omabili lamadoda. Ucabange omunye uneminyaka ewu-41 omunye uneminyaka ewu-44, kudlwengulwa ingane ekuhlaza cwe eneminyaka eyisithupha. Babeke sebeshintshana ngayo ke lengane ebusuku kwaze kwabuya ke unina wayo. Unina uma ngabe ke sebuya ke ingane ke siyamtshela ke futhi naye uyayibona ke ingane ukuthi engathi akuhambi kahle. Uyalibona ke negazi ephentini bekade lifakile nasengubeni bekade ke ifakile ingane. Siyamtshela ke ingane ukuthi ke ivelelwe ke isika into ke efana nale. Kunalokho ke umama wavesane wayishaya indiva ke indaba, wathi ke engalinge ayithi vu le ndaba kubantu noma ke emphakathini. Wathi kumama yena uzobaphanisha laba ke abayidlwengulile ingane, wathi kuzobashaya yena, yona nje ingane ingalinge iyithi vu kodwa uzobashaya labantu ke abayidlwengulile. Wabeke seyigeza ke ingane ke igeza ke ukulimala negazi ke eseliwasha ephentini nasengubeni ke le ebekade ke ifakwe ingane. Nokube suba yilapho khona ke ingane ke isithola ke ithuba lokuthi ke itshele ubaba wayo oyizalayo, ngoba ke ubaba wayo usahlukana ke naye umama wayo, ubaba usashada ke nomunye usisi. Yabeke ingane ke isitshela kubaba ukuthi ke baba, sengivelelwe ke umshophi onje, umama uthi ke ngingatsheli muntu kodwa ngithi ke angutshele ngoba ke ubaba ongizalayo. Awu ke ubaba wabeke seshayela amaphoyisa, atheleka ke amaphoyisa afike ke ababopha bonke, abopha ke lamadoda amabili kanye naye ke lo mama. Ingane ke ibike isiveza ke ukuthi ke nomalume wayo oneminyaka ewu-27 olamana ke nomama wayo, naye ubejwayele ukuthi ke ayidlwengule ingane, azitike njengayo umama wayo, ajike ke athi ingatsheli muntu. Amaphoyisa ke abeke semthatha ke nomalume eyomvalela. Kusho ukuthi ke bawu-4 abasolwa ababoshwe ngamacala okuhlukumeza lengane yentombazane esencane. Kanza kwethu kwenziwa njani uma kunje? Kuthiwani uma kunje? Ngoba ngempela kushuthi ke kuyasho ukuthi ngempela ingane akukho la ingaphephela khona. Ingabe umuntu wesilisa, ingabe umuntu wesifazane, akukho la ingaphephela khona. Umthetho kumele ukuthi ke wenze njani emacaleni afana nalawo, mhlambe ke ukwenza isibonelo nakomunye ongaphinda azame into efanayo. Ngicela sihlangane ema-comments, ungakhohlwa ukusubscribe nokulike. Ngiyabonga.